kusuka eDingidlo endaweni yaseBhodi. Nami ngithi angizombonga kakhulu uNkulunkulu angenzele khona kulo nyaka kule ndawo ebengihlala kuyona ukuthi ungigcinile wangiphephisa kakhulu ezintweni eziningi kakhulu ekubeni sekhaya lezwi sifundiswa kakhulu izifundiso ezihlukahlukene. uNkulunkulu wangenzela umusa ekutheni le ndawo bengihleli kuyona akwazi ukuphephisa lezi zinto ebezingangisusa kuyena. Ngakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, nasekufundeni kwami wangenzela umusa kakhulu okuyimisebenzi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu nangabazali angiphe bona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ekutheni akalisani nami, kakhulu ubaba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye ubaba ekutheni akalisani nami noma engajwayele uyesu kodwa akalisani nami, uyangiseka ey'ntweni ey'ningi. Ngakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho angenzela kakhulu.